Iindaba zabafethu zimnandi ngoxoka. Iindaba zabafethu ngokufundelwa inja yakho uMabudela kunye nenye inja yakho eyamathambo uMadanzela. Ndibambe ngazo zozibini ke ezi ndaba ke zabafethu, zindaba nje ezimnandi ngoxoka, zindaba ke ezi ezingasekelwa ukuba zikanti zikhubekisa intliziyo yomntu, zindaba nje zokumnandisa zibe zokuxokusela. Iindaba zabafethu zimnandi ngoxoka. Mandibambe ngazo zozibini kuwe xa wam, ndithi kubo ajusi kubo kule ndawo. Akasenakhomkhomu uLiziwe emveni koba esebenzise isepha yakaForever Aloe and Avocado Face and Body Soap yakaForever. Akanoglowa kaloku uLiziwe inaba nguye emveni koba esandoshiywa nguDumza wasezinyoka utata omntana, kaloku ngulo watya imali amanapkeni nemali egredi novuvu eFayplasi. I-Aloe Avocado Face and Body Soap yakaForever isusa ukubila kolusu, isusa amabala omnyama, ibuyisa nekhomkhomu. ULiziwe uthe ekusebenziseni kwakhe lo sepha wazibona sengumqemana. Ndiphinde ndizithathe intambo ndizibuyisele kuMabudela. I-Aloe Avocado Face and Body Soap yakaForever ino-vitamin A, C and E. Ndibulele kwakhona kwinja yam uMadanzela, ndithi hayi Danzo, masixoke efundini. Waye kunuka umlomo kaLombi emva kokuba ezifumenele itsheri entsha yaseMagxaki eyamfundisa i-Forever Bright Tooth Gel. I-tooth gel ke yile imnceda ekususeni ivumba elibi emlonyeni, ukwenza amazinyo mhlophe kwaye nokupholisa iintsini. Inja yam uLombi ibinuka umlomo ixesha elide ingafumani oomama Afrika, engayazi naxa kutheni intombazana yakhe ingathandi nje ukumphuza. Kodwa ke emva koko, hayi, inja yam iyaqhakaza, ismayilo kokoko, umlomo awusanuki. Yi-Forever Bright Tooth Gel ke leyo. Inqaku ke lilandelayo ndizalithatha ndilinikele kwakuyo inja yam uMadanzela, siye phambili fondini ngokuxoka. Ezo ke bizindaba zabafethu ezimnandi ngoxoka. Uba uthe wazikholelwa wazithathela entliziyweni, uyawubonakala engathi nguwe isibhanxa. Lona ke ibinguMabuda deluda, intwana esongo uSibusiso wakwaMarhwebi, intwana enemuscles entloko. Ehamba ke noMabisi wakaMatshaya, inkulu katension, isithando sikaTam Diriri, uTakaphele Ngwazi madoda, siphesheya phaya phaya mambos PE isouls, sithi iindaba zabafethu zimnandi ngoxoka.